ukuthi kancane no. Ngiyabonga. Igama lenkosi liyo Kwami ngiyazithoba ngiyabingelela endlini yokumkhonza uJehova. Haleluya. Jesu Kristu. Ize ngibingelela ngalo kubazalwane litholakala lapha kuJohane 1 verse 12 elithi kepha bonke bamamukelayo wabapha amandla ukuba kuthiwa abantwana bakaNkulunkulu abangazalwanga ngagazi nangenyama kodwa bazelwe nguNkulunkulu. Haleluya. Amen. Ngimi lapha ngingumntwana kaNkulunkulu. Ngisayikhazana ngokumadlamini ngashadela kaMpojana. Haleluya. Amen. Zasezweni ngeke sithini bazalwane, sizalele kuzo fanele futhi sishiye. Isho njalo iBhayibheli uma umuntu ekuKristu uyisidala esisho ukuqala kudlulile bheka sokuvela okusha. Ngathatha okusha bazalwane, ngathatha ukukholwa, ngizalwa khona ekukholweni eEms. Kwathi noma ngifika kuleli khaya abazange bangingabela, kodwa ngokuba kuhamba kujike. Isho njalo enye indlela ethi uhamba ujike endleleni. Haleluya. Ngiyakholwa abantwana bakaNkulunkulu, ngiyakholwa ngingumntwana kaNkulunkulu. Uyabona leli gama elithi ngisindisiwe ngiyalisaba ngoba ngisahamba endleleni ngisanyathela intuthwane. Kanti uma usindisiwe uyayibheka uyibona intuthwane bese uyageza. Kodwa ngoba ngingumntwana, umntwana umagaqa ugaqa noma lapho kunameva khona akabona uyakhasa. Haleluya bazalwane. Ngiyabonga ndodana, ngiyabonga mfana wami, ngiyabonga baba, ngiyabonga nakulo baba wakho. Nginaye umkhwenyana phela, ningathi anginaye, nginaye. Kuthi phela uma sothatha enye indlela ukukholwa bazalwane, ukukholwa kuyadula. Ngoba kufuna uyishiye ezinye izinto uma sothatha le ndlela. Uhlukanise ngempela ukuthi uthatha yiphi indlela. Haleluya. Ngakhetha ukukholwa bazalwane. Ngakhetha futhi
ngathi Jesu ngangikhethe kahle yini noma kukhona lapho engishiyeke khona wangikhombisa kuJesu sengikhethile amabandla amaningi kwathi noma ngifika la ngahluleka ngakhebuya ngakheka webazalwane ekholweni uma uNkulunkulu angakakhombisi awusakahambi kahle mina kwathi ngiwile kandodana ngaphuka isandla lesi ngambona uNkulunkulu ngambona uJesu emiphambi kwami ngabona abazalwane Jesu ngabona abazalwane bemile emfuleni iJordan sengiyalazi ngezwe izwi likhuluma phezulu ngafika abazalwane bamile bathwele imithwalo njengamasosha ngama ngajoyina nami lashizwe lathi suka mani ngapha ngasuka ngama ngapha eceleni ngathi sengimile ngabheka phambili ngalizwi ngabuza ngathi kanti lo mfula uyini lathi Jordan ngangena emanzini kwathi mangena emanzini amanzi akhawula la entanyeni wathi uyakwazi ukuhlambeza ngathi yebo ngahamba kodwa ngangaboni mina ukuthi ngiyahlambeza ngoba ngangihamba nje kanje ngithatha istep nestep wathi mangiphuma ngathi Nkosi Jesu ngiyabonga haleluya bamile abantwana bakaNkulunkulu emanzini baboshiwe bathwele imithwalo ongayazi umfulu omkhulu umfulu yazamazama kodwa bona bamile lenale mthwalo yabe semuva haleluya yabona ungayivuma ngizono usasemhlabeni kuyothi uma ufika kuloya mfula angwazi ukuthi ugcinaphi futhi angwazi ukuthi unjani kodwa imithwalo esemuva ibabambile abantwana bakaNkulunkulu haleluya Amen. Izono kufanele siyivume sishiye ukuze sihambe endleleni siqondile singasho ukuthi siyakholwa kanti sisagodlile mina ngiyakholwa bazalwane noma ngilele noma ngivuka ngiyathandaza ngithi Jesu ngenelele enhlizweni yami haleluya ungiphe ukuhlakanipha kwasezulwini noba ukuhlakanipha kwasemhlabeni kuyaphela haleluya Amen. ngiyabonga bazalwane ngiyabonga ndodana noma udadewenu ngabatshelanga ngitena umatshele mina phela kuphelele wase ngibuza kudade wabo wathi hayi ungitshelile ngathi hayi asambe ndodakazi asambe ngoba siyini singabantwana bakaNkulunkulu Amen. asikabonakali kodwa siyakuba yikho yebo singabantwana kodwa nje asikabonakali esiyakuba yikho ngoba sifanele sihambe ezweni siqaphele sihlukanise singalinakizwe sinako kwaphezulu yebo isho ngomithi ifunana kwaphezulu ningafuna kwasemhlabeni ngiyabonga nakuwe baba kaPhetheli ubengane yokuqala phela abazalwane omama basendulo babathi umuzeli ingane yokuqala uyibiza ngalelo gama nami angiphambuki ngithi nje uma ngimbona ngithi baba kaPhetheli ngoba yena wangifundisa wanginika ingane eyokuqala emhlabeni ngiyakholwa ke nalengane le ningamangali nimasibona sihagana nalensizwa yakithi le yakadlamini ayi ngangidla kubo kwaye kuma ngifika ekhaya ngikhohle kuye esikoleni ngene ekhaya ukuthi ngiye esikoleni so sengamasi sidle haleluya bazalwane ngiyabonga kakhulu ngiyabonga kakhulu futhi angazi ukuthi ngabonga ngithini basayichaza bazalwane hey kumnandi ukukhola bakithi hlukanisa ungafumbathi ngathi mangigqokelela ibhanti kwathi kukhona engifake emakhwapheni ngoba ngeke ngikhuphuke le ndaba futhi ngeke nguwele nalo yamfula ngothi mangifika emfuleni ngime angivumanga izono zami kanti uma ngivuma la ezweni ngishiye ngithembeke phambi kukaNkulunkulu haleluya Amen.
Bhekani kuJesu